Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, friends, followers, nabantu abathanda amakhosikazi kababa Mseleku update le kodwa ke into esingakhuluma ngayo masikhona isikhathi. So uMseleku la ku Instagram kunalento ayivezile ubaba uthelwe ngamanzi ashisayo la emhlane eBack. So into ebhaliwe kuthiwa wife pours hot water on her husband for buying iPhone for side chick. Yilesi story. Sizoyilungisa ke egcineni ake sikhulume ngale show Mseleku. Uthi uMseleku, I have no reason of not being grateful as a polygamist. Amakhosikazi awadlali ngoba lesimo esinje sinzima. Ngabe sengaphela, I salute my wives for respecting my wishes and vision of growing this great family and through their unconditional support and love. There is much more we have achieved. Ngiyabonga amakhosikazi for growing our family legacy. Okay. Inayizwa ngithi yeah, so uMseleku kahle kahle uveze lesi sithombe salo baba oshiswe ngamanzi abilayo emhlane. Emva kalapho uthi ubonga amakhosikazi akhe because amvumelile ukuthi enze lokhu akufisayo ngoba ukube bengenjalo ngabe saphela shithi ke ngabe ke usewashiswa umunye ngoba phela lento ayibhalile ngithatha ngokuthi uhambisana nale post ayenzile ngobaba oshiswe emhlane. Okay ke guys, kunomunye la kuyo lesithombe uthi laba bavelayo esithombeni akusibo indaba ayibekiwe kahle. Lo mama nobaba uyabazi futhi abathandani into efana naleyo. So nje umuntu wafake isithombe ezama ukuthi aqedele indaba ngapha lo baba bathi ubedivorce wase ashiswa. Seniyakuthola ke lokho laba abakwi-picture akusibona abandawonye kodwa ke lo baba washiswa ngoba kukhona ezinye izinto ezenzakalayo kwi-divorce yakhe. So kunomunye usisi ocashukile la uthi bahleze bebona kuThando Nes'thembu ukuthi amakhosikazi aMseleku okababa uMseleku amphethe kanjani, ubalo macele mayeni makhumalo mangwabe. So le eyakhe nje yokuthi ugiya ngeindaba zabantu akayiboni kahle. Ngiyazi ke abantu balandela ishow benga-understand ukuthi le evela ku-TV inomehluko nale abazosikhombisa yona ku-social media. Nakhona ku-social media abantu bakhetha ukuthi banikhombisani because ngeke uzusho ukuthi into uyifunde ku-social media seyenza ukuthi u-understand ukuthi ubani nobani uphila kanjani. Kodwa-ke mina elami iphuzu ukuthi ma ufunda le post mase ikutshela ukuthi uthi uyabonga because bamphethe kahle. Lokho-ke kuyi-confirmation ukuthi ngaleya ku-TV kusuke ku-actwa kusuke kudlala. Asiyekeni ngokubanga lokho. Sengibuyela kuma-comments-ke abantu abashoyo-ke. Ngithathe lo othi laba abasesithombeni akusibona abandawonye nokuthi-ke uzothanisha igama labo because lo mama uyaziwa. Kubalulekile khona ma uzophusha i-story or uzoshare i-story ube specific ukuthi-ke awunayo ishow if awunayo ishow because isiyenzeka lento kaningi kuriphothwe into e-wrong ngomuntu uthole ukuthi uyatrenda. Ngikhumbula nje lo munye usisi omncane obesekuduma ukuthi udla abantu. Into ebuhlungu eyayihlukumeza nje nawe uyizwa kodwa baningi abathola lolo daba bashare story bashare intombazane kwathiwa idla abantu. Intombazane seyithi iyasaba nokuphuma endlini ngoba ibuhlungu lento. So mina ngizofakazela lo munye uthi kubi ukuvele nje ugxumele endabeni because ufuna ukuphusha indaba or i-narrative because siyazi uMseleku uyi-polygamist. So anything ezokwenza isithembu sibukeke kahle uzoyithatha agxume ahlale. Njengalana-ke laba ubengasho nje if kuwabantu angabazi ukuthi hey angikho sure ngalesi sithombe kodwa nali udaba uzwakale-ke imibono ehlukahlukene. Kodwa ngaphezu kwalokho ngicabanga ukuthi
obekubalulekile kuye ukuthi ubonga amakhosikazi ukuthi amvumelile, waba ne-official girlfriend amvumelile, waba nama-side chicks because washo laphaya kuThando Nes'thembu ukuthi mawi-polygamist uba namakhosikazi uphinde ube nezancinza. Okunye-ke okudlala lapha kumabonakude angeke ukubambe konke uthi kuyiqiniso, yingakho singezukuxabana ukuthi besihleba ngemidlalo kamabonakude. Bengizokuxoxela lokho manje. Senibulelani-ke ngempela? Yeyi, khona omunye usisi o-serious la ukuthi angisawabona ama-comments, bengizonifundela ngintshela ukuthi uthini, udinwe lokho kwangempela. Okay, ake ngithathe le o-corrector le ndaba yesithombe uthi guys, these people are from my church and the narrative here is wrong. The woman on the picture is not the man's wife. She's a gentlewoman who herself is in a happy, peaceful, polygamous marriage. The man in the picture got into a fight with his wife over assets in a divorce gone bad. Please don't tarnish people's name. Yazi ibalulekile ngempela lento because nami as a-YouTuber sizothatha iy'thombe zabantu, sithathe indaba, at least yisho ukuthi awukho sure, if awukho sure, because manje omunye usezoqhubeka athathe indaba ayigcwalise yonke indawo, ekugcineni sesiyaboshwa. Awucabange-ke lo mama sekuthiwa uthelele ubaba ngamanzi ashisayo kanti akuyena. Hhayi, asenzeni ngeqiniso. Nathi lapha ku-YouTube sijaha imali yakhona, kodwa okunye sikubona ukuthi lokhu sekushaya eceleni. Laba-ke abangekho happy ngokuthi uMseleku uthi uyabonga amakhosikazi akhe, hayibo, kanti guys njani? Kodwa khona vele-ke indlela okwenzeka ngayo kusuke kuhambe nokuthi ekugcineni ukuthi isithembu sihle. Ngoba phela manje lena yalo baba oshiswe ngamanzi endabeni engaziwa, nokuthi amakhosikazi ikhaya aliphethe kahle, iyahlangana. Ngoba phela i-message yokuthi nje ngivuke nenhliziyo ebongayo because of 1 2 3 le iqondene namakhosikazi. Manje sekuzolandwa iy'thombe zobaba abangaziwa abashiswe, ngiyaxolisa njalo izozwakala labi le ndaba. Sekuzolandwa iy'thombe zabantu abasey'nkingeni engaziwa ukuthi ziqalephi, mase-ke sesizohlobisa isithembu ekugcineni. Hawu, saze sasha. Hhayi, bekusho abantu, ningaze nizoxabana nami, bekusho abantu ngale ababuke le ndaba. Nani-ke ngizama nami ukuthi nginibolise ngoba sengibone le comment ukuthi indaba ongayazi kahle hle isho ukuthi hhayi angiyazi, hhayi ngicoshe ku-Twitter, hhayi ngicoshe ku-TikTok, hhayi ngicoshe ku-Facebook, bathi ukuze mase kuvela neqiniso buya futhi uzosho ukuthi hhayi bo njalo akusiyo leya, ngiyaxolisa ukuthi ngenze iphutha lapha. Uyabo? Ayisivale-ke le video. Thank you so much for your love and support. Mhlampe kusasa ngizowenza ama-video ale show Uthando Nes'thembu because ngagcina ngaqedanga. Ngacela-ke kubantu bami abathanda Uthando Nes'thembu ukuthi siqhubeke yini, bathi yes fix, qhubeka. Ngathi mina hawu, nina ningithethisa nje, ningithethisa ukuthi ngihleba ngabantu be-TV, niyangithethisa. Bathi abanye hhayi wena ungabanaki, qhubeka. So ngizoqhubeka kusasa because kusasa i-birthday and kuzoba right ukuthi ngibale nje izinto ezimbalwa ey'hlekisayo-ke, kodwa ey'hlekisayo. Bye yo, ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye bye.